Ake ngiyakugwaza ngikufude ngomukhonto nje, wemfana wami awulutho. Ngabe ngiyakugwaza ngikufude ngomukhonto nje, wemfana wami awulutho. Ngiqhathwele nenqu, wemfana wami awulutho. Ngiqhathwele nenqu, wemfana wami yeah awulutho, awulutho. Ngabe ngiyakugwaza ngikufude ngomukhonto nje, wemfana wami abangelusana lakho. Nashingeleviyeni webafana beyibhini, phumela nobala sidlalisane ngengoma. Nashingeleviyeni webafana beyibhini, phumela nobala sidlalisane ngengoma. Nashingele esixuwini webafana beyibhini, phumela nobala sidlalisane ngengoma. Uma sendlala kanjena kujabula ingqondo, yithi insizwa lenenkandla. Uma sendlala kanjena kuthokoza umntu, yithi insizwa leneshumi. Uma sendlala kanjena kuthokoza ifisi, yithi insizwa kwanongoma. Uma sengiya kanjena kujabula inkandla, yithi insizwa emntukatuka. Ashingeleviyeni webafana beyibhini, phumela nobala sidlalisane ngengoma. Yinjalo ntanga zamashini umphosonselelo mina maqedwa wavuma womfana kunjani cishe ngasho ngithi bayazazi ke bo. Uzwale ngequla labadlala insizwa ngamalaselithi ubengenacala wamashwana ubaba ngowamahlasa umntwana kwazise vele sekhombisa ubuhloko kubona ngabe sengithe mina akunakuyifakaza leyo ndaba yakwazise ngagcina kuthiwa sengithe yini ingoma yami ngalala ngavona ngayifumana ngayifumbatha ngithe ngayizwa seyiduma nezwe lonke leli kamshani yakanda. Ngithi ngingumdavuzo odavuza edamini ngokugidela ingoma edumaza amaningi maqeda aduma nezwe lonke leli likamshane yakanda. Ngumshalo wentombi enyunda mina ngayiphisa ukuthi ngeyisami yena ngwana phisa wakhe kuthiwa afune yayisinaba ngelithi. Uthando kusuke kugcinwe inhliziyo isiphenduka ngelithi solala esikhotheni silungisa amagunda. Ngithi ngisambathe yami negibele phezu kwentaba enkulu iqhudeni baphetha ngokuyivuma la kithi kwaxobanya. Yimi ngumshintsho wamasanda amaqede ngiwaphendula ama-1000. Ngithi ngubuhle abayintombi zangakuba umchaza ngaluthonyela emseni ayemi. Umshawa wengoma phansi kulasebanangi baqedwa wamubika amathi uyabhodla ngoya maqede ngathokoza mina sichoma. Inkunzi ekhonye ephathwe yintaba embili inhlaba emkosikayi nesiphezu konanela phansi wachibithe kuzole ngomhlungu yefana umfowane nesethi. Bayathatheka othathekile wayesenaba ngelithi hayi mfana omncane socisha nawe nje noma bekuthwasele zama ukudlisela ithi. Ngithi ngihleli phezulu ey'ntabeni zakwayana ubheke nje ngezinto zami. Ngihle nosicela umfowethu ngani usidoba sedikazi kodwa ngiyangithi mina umxoshi wamambu. Ngiphinde ngubusha inkunzi yami lapha nomje umfowagcumisa kubhesigithi ngithi kuye umhlukumezo wamadoda. Ngiphinde ngukhanyisele ngesiketekete ngithi mina phathaza phathani chi. Kanti khona inkunzi yami lokho imponyozile nje lokhu uzwa ukuthi mfonyo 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 mfonyo. Hayi ngiyakuzwa lapho wemfoka nquma lo mthwentombi. Hayi ngicabanga ukuthi sebezwile mfana. Kanti ey'ntabeni hawu cha ngiyayiphathela abafethu ngiyayifikela mathupha uzwe nje. Ngiphinde futhi uma ngiyithinta intambo ngubushe nomfana wakithi omncane isigcawu sey'ntombi. Ngithi hayi mfana kithi le ntambo esidlala lana. Uyazi impela uyezwa-ke manje ukuthi sesishintsha ushuni. Ake ngisho ngiphelele lapho wemntama mavela ngiqonde nqushu kamthane yandaba kwazise no 3 second sengaze ngishaya. Vivi fana wasempumalanga Sabelo Mkhatshwa Zero Man eHammarsfall. Hayi futhi yalazi udaba. Ngithi zonke insizwa zangakwethu bafethu ngeke ngisanimemeza nonke ngokwazise phela vele senibakhulu. Ngithi kini yesho. Ashingelevi anyway bafana ke phumela nobala sihlasa ngeke.